Ngiyabingelela abazalwane egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha inkosi yamakhosi. Siyambonga uNkulunkulu ke nangalesi sikhathi ukuphinde sithole leli thuba abazalwane lokuthola lezi ifundiso ezisivuselelayo, ezisikhumbuzayo, ezisikhuthazayo, ezisilungiselelayo ukuthi senze intando kaNkulunkulu ngokupheleleyo sikhona lapha emhlabeni. Singancikile kokwethu ukuqonda nawethu amandla, sithemba umoya ongcwele uNkulunkulu asiphe yena. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Ngiyafisa kakhulu ukuthi ke kunesifundo bazalwane kule audio engifisa ukuthi sisibuke. Ngizokhuluma ngqo nabo bonke abazalwane abanomthwalo wokushumayela ivangeli, balande imphefumulo yabantu abangakholwa ukuba bakholwe, abangasindisiwe basindiswe gelekeqe egameni likaJesu. Athi umuntu mayesesindisiwe lo okade eyomshumayeza ezizwe enokuneliseka nokuthula emoyeni ngoba umthwalo kade nawo ususiwe, inkonzo ekade imhlupha enhlizweni yakhe ifezekile yokubona umuntu esindiswa gelekeqe. Ngoba enye yezinto ezigulisa abantu ezenza abantu bangabi nakho ukuthula ukungayenzi into uNkulunkulu abanikeze yona. Lelizwe libantshontshile abantu, labadivetha, labasusa kulokhu uNkulunkulu ekade bamisele khona. Obekuzothi mangabe bekwenza baphile emoyeni, baphile engqondweni, baphile enhlizweni, baphile emzimbeni, baphile emphefumulweni. So ke okuningi ukuhlupheka nokukhathazeka okugcina sekufaka izifo, ukugula, kulethe inkinga, kulethe ingxabano, kulethe ubumuncu empilweni yabantu. Ilento yokuthi asiyenzi into uNkulunkulu asidalele yona. So ke asinakho ukuthula, asinayo ijoy. Izwe lisikhohlisile ngezinto zalo ukuthi uma sinaka zona sesitholile impilo yethu izoba sweet, izoba mnande, izohamba kahle. Akunjalo. Baningi abantu okuthiwa baphumelele empilweni, banezinto eziphathekayo, banakho konke ngestandard sasemhlabeni okumele ukuthi babe nakho ukuze bahlonishwe ukuthi kubahambela kahle empilweni, kodwa banayo ijoy, banayo ipeace. So kumuncu nje bazalwane. Ngicela ukuthi kule audio ngikhulume ngomunye wezikhonzi ezikhethwa uKristu ngokuthanda kwakhe, laba babizwa kuthiwa i-fivefold ministry. Lapha kwi-fivefold ministry ngicela ukuthi ngikhulume ngalo mzalwane okuthiwa umvangeli, evangelist. Ngikhulume nangomsebenzi wakhe, then umsebenzi wakhe yini kahlehle okumele ukuthi ayishumayele njengalokhu engumvangeli. Ungubani yena, uthunywa ini, lento ayithunyiwe uyihambisa kanjani, uyihambisa kobani. Then esekwenzile lokho, askesi isigaba esilandelayo sithini. Ngiyakholwa ukuthi inkosi izongisiza ke bazalwane egameni likaJesu. Uma ufunda kwabase-Efesu chapter 4 verse 10, uverse 10 uyaveza ukuthi laba bantu abawu5 ababhalwe lapho ngokwezinkonzo, ngokweziphiwo lezi abayinikezwa inkosi uJesu, bona bayenziwa inkosi uJesu ngokubapha, ngokubanikeza, ngokufaka kubo lezi inkonzo lezi eziwu5. Igama elithi ministry inkonzo. Uma kuthiwa fivefold
into eyenza umsebenzi owodwa kodwa ibe ihlukene izigaba eziwu5. So ke uma ubuka isandla njengamanje, isandla sisodwa. So uma sisebenza isandla sisebenza ngokulekelelana, sisebenza isandla nje sisodwa. Isandla siphelele uma senza iminwe laphana ewu5, iyona eyakha isandla iminwe ewu5. So ke isandla masisebenza sisebenza ngayo yonke leminwe. Sinyakazise nje isandla sakho njengamanje, nami ngiyasinyakazisa sami. So isandla masibamba something ubamba ngayo yonke leminwe yoyi5. So kuma kuthiwa 5-fold kuthathelwa lapho ukuthi imisebenzi noma izinkonzo ministries eziwu5, so ezisebenza ngokufananayo zinenhloso yinye, so zikhandwe ngendlela efanayo ngoba uJesu Kristu obenze baba nalezi inkonzo, obaphe lezi inkonzo, and umsebenzi wabo uyefanana. Kusetshenzwa umuntu, kulandwa umuntu, kusizwa umuntu kaNkulunkulu, kulungiselelwa, kuqeqeshwa, kwakhiwa umuntu kaNkulunkulu, khona lapho kufuneka asuke khona umuntu kaNkulunkulu afike khona. So isandla, injongo, inhloso yaso noma yini osukuyithatha, usukuyithatha unesizathu loyo nto. Khona lapho mawuyithatha masuyibeka uyayibeka. So isandla siyabambisana, sinyakazise njengamanje usibone, uthathe something, uyabona, uyibeke. So i5-fold ministry lapha kwabase Efesu chapter 5 verse 10 kusebenza kanjalo. Akekho omkhulu, akekho omncane, akekho ongcono, akekho ongengcono. So ngicela ukuthi sibe nakho lokho emqondweni wethu. So ke ngaphandle ke kwalaba abazinikeza bona, abazipha bona, bengaphiwe inkosi uJesu Kristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo, uJesu wafo wavuka, ophila kuze kube phakade. Ngaphandle benezinye inhloso, benamanye ama-agenda, kungesibona abayizikhonzi zikaJesu Kristu, then ke oqaphela ke njoba ngifundisa nje lesi sifundiso siyilight ezokhanyisa ibeke obala lokho ngesikhona. So ke uma ngabe uzazi ukuthi unenkonzo, kulezi inkonzo ezisihlanu eziyisandla, isandla sikaJesu Kristu asebenza ngaso ukuthi asize abantu bakhe bonke abazoba izitho ezahlukene emzimbeni wakhe. So njengamanje bangifundisa njena ke, checka ukuthi uma ngawe nawe uyileyo ngxenye, qikelela ukuthi akukho okuyicorruption, okuwumonakalo, okuyinkohlakalo, okuwukungcola, okunegative noma ngayiphi indlela enhlizweni yakho, engqondweni yakho, uma ngabe uwenziwe inkosi uJesu. Uma ngabe uthi usitha, uma ngabe ukuthi sitha khona esekufakile kuwe wonakala, andukuba wenze lenkonzo uJesu ayimisile, okuqala zihlole, uchecke yonke into engaba ukhula isitshalo esingadingeki esitshalweni esithile. Ukhula isitshalo esimila endaweni engafanele, ukhula lolo. So ke kungaba umoba noma kungaba ummbila omila phakathi emobeni. Ummbila muhle uyasetshenziswa kodwa usuwukhula. Kungaba ummbila omila kubhontshisi la utshala khona ubhontshisi bese kuba nokhuzana nombila, then ungawutshalile ummbila uyimilela wona. Ummbila uyawukhipha ngoba le insimi kabhontshisi ufuna ukukhipha ummbila noma umuhle. So ukhula inanoma isiphi isitshalo esimila endaweni ongayidingi kuso. So ke khipha yonke into engadingakali ensimini kaJesu Kristu. Uma lithi iBhayibheli uJohn 15 ubaba ungumlimi, uthi uJesu yena uyisiqu.
ungumvini oyiwona wona, then bese kuthi abazalwane bangamagatsha, ubaba umlimi, umnikazi wensimu. So ke ensimini kaNkuluNkulu yonke into engadingakali ikhiphe, ihlakule, isiphule, then usale upure, usale nesifundiso sika Jesu Kristu sodwa. Zicheke njengamanje, zicheke ngayo yonke indlela, yonke into engesiyona isifundiso sika Jesu Kristu esiphilileyo. Nazi nezinto zalelizwe ezinconyiwe zalelizwe, zama systems zalelizwe. Uma uyisisebenzi sika Kristu Jesu, funda ngoJesu Kristu, umbuke mayekhuluma. And ezinye indlela ezivela kahle la uJesu ekhuluma khona, incwadi ivangeli ngoka John, the Gospel of John. Uyifunde kahle impilo kaJesu lapho, enye indlela azichaza ngayo, azidescribe ngayo, azidefine ngayo uJesu Kristu ukuthi ungubani, usuka kuNkulunkulu, utholeni, uboneni, ukhuluma ini. Then nalapha abafundi abaningi bakaJesu ababemlandela bamshiya ngoba uJesu ezichaza lapha encwadini ngokwevangeli likaJohane. So ke ngiyacela ukuthi uchecke impilo kaJesu, uhlola impilo yakho iqhathanise nekaJesu. Uma kukhona ukungcola okuthile, for example, kwande ivangeli kulezi insuku la kushunyelwa khona abantu bebizwa kuJesu bese kusetshenziswa amacebo enyama abantu, then umuntu abizelwe kuJesu, kuthiwa woza umukela uJesu, into zakho wena muntu zizohamba kahle, uzophumelela, yabona. Then kushiwe izinto noma iziphi into inyama. Ngicela ukuthi mawunalonto engqondweni yakho, ulolu hlobo, ungomunye weminwe esandleni esibizwa ukuthiwa yi-fivefold ministries, izinkonzo eziyisihlanu ezibambisanayo ngokwenza umsebenzi owodwa wokuthi kusindiswe, kwakhiwe, kuphiliswe, kuqiniswe umuntu kaNkuluNkulu, apheleliswe entandweni kaNkuluNkulu. So zihlole njengamanje, uma unalonto yokuthi mawenza umsebenzi kaNkuluNkulu bese ufaka ezinye izinto, lezo zinto ziwukhula ezwini likaNkuluNkulu. Kanti uMateyu 13 verse 23 ukhulunywa ngomhlabathi ovundile, ukuthi makwehla izwi kaNkuluNkulu enhlizweni yomuntu, inhliziyo yomuntu umhlabathi ovundile, okufuneka ingabi nalutho enyinto. Bese kuthi malehla izwi kaNkuluNkulu enhlizweni yomuntu, limile, likhiphe ithelo ngalendlela uNkuluNkulu abekade mise ngayo. Uyabona, mawutshala inhlamvu yommbila ulindela ukuthi kuqhume isithombo sommbila esizokhipha ummbila ongaxutshwe nenye into, ongaxutshiwe nenye into. Ummbila nje pure kuba ufuna ummbila, ufuna isithelo sommbila. So ke uNkulunkulu ufuna ukuthi mayefaka izwi lakhe enhlizweni yomuntu likhiphe izithelo zasembusweni kaNkuluNkulu gelekeqe ezingaxutshwe nalutho. So ke manje uSathane ubantshontshile abantu abaningi bathi mabeshumayela ivangeli, ngoba amandla evangeli esephelile, ivangeli lehlelwe ngamandla ngenxa ukuthi bahlanze nezinto. Then bese mabe bayiheha abantu babashumayeza uJesu plus nezinto ezithile. Ngiyacela bazalwane, andikuba ngichazele umuntu okuthiwa umvangeli nomsebenzi wakhe, ngicela ukugcizelela lento esengichazile njengamanje ukuthi uhlakula ukhula, iba pure. Uthi uJesu ubusisiwe umuntu onenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba uyobona uNkulunkulu. So ukuhlanzeka kwenhliziyo, beside ukuthi wena mhlambe usuphasile ukuthi awusenaqhuba unanzondo, kodwa ukuthanda izinto, ukuba nezinto ezingekho right ezafakwa kuwe enhlizweni yakho zalelizwe, ukungahlanzeki kwenhliziyo lokho. Ukuhlanzeka kwenhliziyo kusho ukuba nezwi likaNkuluNkulu lodwa, lingabangiswa ilutho, lingaminyaniswa ilutho, futhi kusho ukukholwa uNkulunkulu yena yedwa ngakho konke ezintweni zonke. Umkholwe uNkulunkulu, umthembe uJesu Kristu wafa wavuka, umqonde, umazi ukuthi akukho ongakuswela kuye, uma ukuye uphelele. Ngicela ukuthi uMoya oNgcwele akusize lento engishoyo, ayandise
kuwe nalokho engakushongo mina asho okuningi okuzokubeka kwiposition yokuba ithuluzi elingcwele elihlanzekile gelekeqe ngokuphelele phambi kaNkulunkulu and ukuba uthi uyoma phambi kwabantu uyosebenza ngoba uma kukhona into engcolile kuwe emoyeni wakho emphefumulweni wakho enhlizweni yakho leyo nto uma ukhuluma nabantu ukhuluma izwi kaNkulunkulu iyadluliseka kubantu bamukele ivangeli bamukele izwi kaNkulunkulu nomoya ongekho right kuwe. So kubalulekile bazalwane kulungiswa izinto manje, kuqondiswa izinto manje, yenza isiqiniseko sokuthi uphelele perfect, uright, uclean, uhlanzekile, ungcwele enhlizweni yakho, emoyeni wakho, emphefumulweni wakho, engqondweni yakho, emzweni yakho, emzimbeni wakho, ngayo yonke indlela emiswe uNkulunkulu. Bese ungathemba okwakho uqonda, uthemba uNkulunkulu mangiyokhuluma nabantu bakho, uNkulunkulu akudluliseke intando yakho, icebo lakho, umoya wakho wodwa kubantu bakho, umoya wezwi lakho kudluliswa umoya ongcwele yena yedwa osebenza convicta ukwahlulela abantu ngesono, izwe ngesono, uyena okwazi ukwenza ukuthi umuntu abone iphutha lakhe. So ke ngiyacela ukuthi bazalwane kube khona leyo ndlela yokuyihlambulula egameni kaJesu. Right. Ngicela ke manje ukutomula ke umunwe owodwa kule minwe eyisihlanu ewu5 esandleni. Lento ekuthiwa i5-fold ministry. Ngicela ukutomula ke manje iministry eyodwa, iministry yomvangeli. Umvangeli umshumayeli. Ubani umvangeli? Umvangeli isithunywa, messenger. Bonke labantu abakwi5-fold ministry they are all messengers. Bese lo okuthiwa umpostoli abizwa kuthiwa special messenger ngoba ngokuvamile ama messages anikezwa wona athunywe wona ayahluka kule minwe o4 amanye ama ministries awu4. Angikhulumi ke ngalokho njengamanje, ngikhuluma ngalokho kuthiwa umvangeli. Umvangeli imessenger, isithunywa noma umthunywa. Then uthunywa ngubani? Uthunywa ini? Uthunywa nguJesu Kristu. Then ukhethwe ubani? Uqashwe ubani ukuthi athunywe? Uqashwe wakhethwa nguJesu Kristu. Yini athunywa yona? Uthunywa izindaba ezinhle, good news. Ivangeli, gospel. Igama elithi gospel lisho ukuthi good news, ngesizulu izindaba ezinhle. Then biblically, scripturally, ivangeli. Ziyini lezi ndaba ezinhle? Indaba ezinhle zithi sonke sonile emhlabeni besimelwe ukulahlwa esihogweni ngenxa ukuthi singcolile, sinezono. So ke manje asisakulungele ukuya kuNkulunkulu ophilayo ongcwele. Kodwa indaba ezinhle zithi uJesu wafa endaweni yethu. Lokhu kufa bekufuneka sikufe ngenxa yephambeko zethu nezono zethu nobubi bethu. UJesu wasifela, wafa endaweni yethu. Ngegazi lakhe laba umhlatshelo, laba umnikelo ukuthi kususwe izono zethu kithi, kususwe lokhu ukungcola lobububi, bese sikwazi ukumukeleka kuNkulunkulu umdali wethu baba usezulwini. Then bese sibuyela ekuphileni okuphakade ngoba ngezono zethu besimele ukufa kwaphakade, silahlwe emlilweni esihogweni siyohlushwa khona ngenxa yobubi bethu, silahlwe khona ingunaphakade. UJesu ke wazidela, wayinikela ukuba ke athwale lonke leli cala lethu, lonke lihlazo lethu, konke lokhu kona kwethu, ngokuthi achithe igazi lakhe elingcwele elizokwazi, elinamandla okususa konke lokhu ukungcola, zonke lezi zono, sisale siclean, singcwele, sihlanzekile, bese siyamukeleka kuNkulunkulu wethu, bese siba nelungelo lokubuyela
ezulwini ekulukubuyela sihlale nobaba wethu osezulwini uNkulunkulu ophilayo siphile ukuphila okuphakade ekuthuleni kwipeace kwijoy enjabulweni entokozweni yaphakade ekukhanyeni enkazimulweni yaphakade sihlele noNkulunkulu wethu bese sijabulela ubumnandi bempilo nezipho lokho kuthiwa yifa sidle ifa lezinto zokuphila kwaphakade uNkulunkulu ayimisele abantwana bakhe. Ilezo ndaba ezinhle izindaba okuthiwa yivangeli ezishunyayelwayo ezakuphi lezi ndaba ezasembusweni wezulu. Right, zisuka kubani? Zisuka kubaba wethu osezulwini ngoba uyasithanda uNkulunkulu wethu. So uyazi ukuthi usilethe emhlabeni singenazi izono, sangcoliswa impilo yasemhlabeni eyumthelela kaSathane uLucifer. So manje usenzela uhlelo lokuthi sivume, akekho umuntu ophoqiwe. Wonke umuntu ozelwe ngokwenyama emhlabeni uzalwa ese corruptwe ilo monakalo wesono esivela ngoSathane. So kubiza ukuthi ke manje lo muntu azalwe kabusha ngokaJohane chapter 3. Ukuzalwa kabusha kukuba lo muntu athi yebo sengizaliwe ubaba nomama, manje ke sengidinga ukuzalwa uNkulunkulu owangidalayo, ngiphinde futhi ukuzalwa kabusha ngokuthi ngimukele izindaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu zokuphila okuphakade, then ngokuthi ngivume ukuthi inkosi ngiyisoni, ngicela ungithethelele izono zami, ngibese ngimema ngimukele uJesu kweyami inhliziyo azongibusa, angibuse ngokwentando kaNkulunkulu epheleleyo, ngingabe ngisayiphathela mina okwami ukuphila, ngingabe ngisenze yami intando. Then uma sengenze njalo ngazalwa kabusha, then impilo yami ngayinikela kuJesu, ngathi Jesu ngiyayinikela yami impilo ukuba wenze okuthandayo ngayo. So-ke akusekho kwami ngokwenqumo zami ngokuthanda kwami engizokwenza kule mpilo okuthiwa eyami. Jesu wena osungumbusi wayo, osungumlawuli wayo, wena ozoyicontrol uyilawule ukuthi ufuna yenzeni. Then uJesu ke ube esesipha lo muntu esemupha isipho kuthiwa uMoya Engcwele. uMoya Engcwele nguyena ozohlala kulo muntu, then avuse unembeza uthi mangabe uSathane elinga namademoni nabantu balelizwe ngezinto ezingamthokozisa uNkulunkulu, unembeza uvuswe ube sharp ukuthi lokhu kuwrong awukwenzi njengomntwana kaNkulunkulu. uMoya Engcwele akhulume ngezindlela eziningi ezahlukene, akhulume futhi kunembeza womuntu, uphila unembeza ukuthi lokhu kuwrong lokhu ku-right. Umuntu abe nokusaba nokuthuthumela ukuthi ngingayenzi into engamthokozisa uNkulunkulu ophilayo, ngenze kuphela ethokozisa uNkulunkulu ophilayo. uMoya Engcwele futhi uyafundisa ukuthi lokhu uNkulunkulu uyathanda, lokhu akakuthandi. Asenze uMoya Engcwele siliqonde izwi kaNkulunkulu nemiyalo nemithetho kaNkulunkulu ayimisile ezweni lakhe. So-ke mase kunjalo uMoya Engcwele uyiguide ukuthi sihambe ngendlela engamcunula uNkulunkulu wethu ngoba sesingabantwana bakhe manje. So-ke emhlabeni siphila impilo ethokozisa uNkulunkulu. So-ke lo muntu mayesevumile kanjalo ngokuthi uyakholwa enhlizweni yakhe ukuthi uJesu wamfela esiphambanweni, uma ufunda amaRoma chapter 10 from verse 8 to 10, then lo muntu mabe ekholwa enhlizweni yakhe ukuthi uJesu wamfela kwabafileyo, uyavuma futhi utheni uyisoni, uJesu wamfela lo muntu kwabafileyo esiphambanweni, uJesu wafa wavuka kwabafileyo, uyaphila, then lo muntu uyasindiswa, ahlanjululwa angcweliswe egazini likaJesu ngoba ukholiwe umusa kaNkulunkulu nohlelo lukaNkulunkulu. uNkulunkulu umjabulisile wamthokozisa, usemukelekile lo muntu manje ukuthi mayedlula emhlabeni ahamba ezulwini. Right, uma ngabe lo muntu esekwenzile konke ke lokho, umuntu ongumvangeli, inkonzo yakhe, umsebenzi wakhe ngokwesiphiwo sobuvangeli sokushumayela, uyahamba yoshumayela. Ukushumayela akusikhona kuphela ukuthi umemeze, uyakhuluma lezi zinto esengichazile. uMoya Engcwele uyakusiza ukuthi liphi ivesi ozolivula, bese uMoya Engcwele
ngokuthandaza ngokuxhumana kwakho naye, then umoya oyingcwele abese ekhuluma esebenza ngephimbo lakho wena okuthiwa umvangeli. And umoya oyingcwele uhlupha wena ukuthi ube nomthwalo, ngenkathi uba nomthwalo usuke efuna wena ukuthi uzi-avail, then bese umoya oyingcwele ke egibela njengoba uhlela kuwe ahambe nawe, ahambe ngawe ukuthi ayolanda lo mphefumulo awazi ukuthi uyadingakala ezulwini. Then ngenkathi wena ukhuluma lokho kuthiwa ukushumayela, umemezela kulomuntu, then ngomoya wothando, ngomoya wentobeko nangenhlonipho, ungaxube lutho lwalelizwe, kungumoya ongcwele kaNkuluNkulu ophilayo, ukuthi kukhulunywe nalomuntu, kudluliswa indaba enhle yasezulwini. Lo muntu avela abanjwa amandla kamoya ongcwele, ayithande le ndaba, ahlabeka athinteke, ukuhlabeka ukuthinteka enhlizweni. Yabona uma umuntu ekhuluma into ethile bese uyathinteka uthi iyangithinta lento, athinteke umuntu bese yithoba, bese ethi hayi no, ngiyamdinga ngampela uJesu, ngiyazibona ukuthi ngimubi, ngiyazizwa ukuthi anginakho ukuthula, ngiyazazi ukuthi anginayo intethelela, nginamagqubu, angibathanda abantu, nginenhliziyo embi, then ngiyaphinga, ngiumbulali, nginomona, ngiphakeme, ngiyahahahahela izinto zalelizwe, ngiqilaziwe, ngiqilaze ukuthanda izinto zalelizwe, angineliswa, ngifisa ngazathi into nento ekuthiwa inhla ngathi nami ngabizwa kuthiwa nginayo. Uma kunconywa ukuthi ubani wenza into ethile enhle, ngifikelwa umona ukuthi nami ngazathi ngakhulunywa ngami, kuningi okungihluphayo, kuningi engingakwenzi kahle, ngiyathinteka, ngiyacela Jesu uzosiza impilo yami, ungikhulule kukhonke lobu buqili enginabo. Aphenduke lo muntu anikele impilo yakhe kuJesu, azizwele naye ukuthi usesidalwe esisha impela. Uma umuntu ekuKristu uyisidalwe esisha, 2 Corinthians chapter 5 verse 10. So uyazizwela lo muntu, yashintsha impilo yami, yaguquka, ngisidalwe esisha manje, sengizwa ukuthula ngaphakathi kimi, ngizwa ijoy, ngizwa ubumnandi obumangalisayo obungachazeki. Ngiyahluleka ukuphimisela ngolimi ukuthi ngichazele umuntu ukuthi kumnandi kanjani emoyeni wami, and lokhu bumnandi bungenza ngenele ukuthi nginemali, anginayo imali, ngiright, angisahaleli lutho, angisafisi lutho, ngizwa nje ubumnandi angathi ngingatshela abantu ngalobu bumnandi ongibuthole ngenxa yokumukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yami. Then lo muntu zikhona impawu ezikhombisayo kuye ukuthi impela uphenduke ngokweqiniso. Umuntu onjalo uyazisholo yena ukuthi manje sengikulungele, ngizwile ukuthi uma umuntu esesindisiwe, sezelwe kabusha, kumele abhajadiswe, ayofakwa emanzini amaningi, right? Ngicela ukuthi ngiyobhajadiswa. Then umthenwa owashunyezwa uFiliphu, then lapha encwadini yezenzo uyazibuze, uma uFiliphu eseshumayelile, esechazile, wayengamemezi uFiliphu lapha abazalwane, wayengamisile futhi itende. Ngizozisho indlela ma ngokusizwa inkosi ukuthi umvangeli izindlela zokusebenza zinjani. So babehleli nje enqoleni bexoxa, echaza uFiliphu. Lo muntu wathinteka, wayeseyibuzela yena ukuthi pho kwalani ukuthi ungifake lapha emanzini, ngoba wayazi ukuthi khona into ekuthiwa umbhabhadiso. Umbhabhadiso then ngizochaza futhi nakhona mase ngifika khona abazalwane. So ke umvangeli, umshumayeli, umthunywa, isithunywa. Sithunywa ubani? Siqashwe ubani? Siqashwe sathunywa inkosi uJesu Kristu ophilayo, owafa wavuka. Then sithunywa ini? Sithunywa izindaba ezinhle ezimnandi eziphilisa umuntu emoyeni nasemphefumulweni, zimenze ukuthi abe nokuphila okuphakade ezulwini, embusweni kaNkuluNkulu, athethelelwe izono zakhe. Then izona indaba ezimnandi lezo ukuthi ke noma iluphi uhlobo lwesono olwenzile, uNkulunkulu uyazihlambulula, uyazithethelela zonke izono. Uma wena uvuma ukuthi uyisoni, wonile, uvuma zonke izono zakho, uphumela obalwa, usho ukuthi ngonile, ngenzile u1 no2 no3. Ubani wabulawa yimi? Ubani wabulawa ngecebe lacetshwa yimi engaplan ukuthi ufuneka abulawe kanjani? Akabulawa ngesandla zami, kodwa yimi engaba nomqondo, engaba master planner ukuthi ifuneka afe kanjani. Kuningi abantu abakwenzile okubi, bayazi nginembeza wabo,
So makufika umuntu ongumvangeli oyisithunywa oyimessenger oletha indaba ezinhle kulomuntu ogqilazekile ongenakho ukuthula ongenayiphisi onemfihlo onezono ogqilazwa usathane ogqilazwa amadimoni ogqilazwa ukugula izifo ogqilazwa ububi, then you can name those things, ungazibala lezo zinto wena. So ke umvangeli uthunywa uJesu Kristu ngoba uJesu uyabathanda abantu bonke emhlabeni wonke. Ngithi mangaphose sibazana u2 Timothy ungixolele mangakhothanga kahle, 2 Timothy chapter 2 ukhona ivesi lapha elithi ngokuba uNkulunkulu uthanda ukuba bonke abantu basindiswe. uJohn chapter 3 verse 16 ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe, hayi umhlaba cosmos, kodwa abantu abaphila emhlabeni abayizona uNkulunkulu wabathanda wazi wanikela ngendodana yakhe uJesu Kristu ukuthi ozokholwa inkosi uJesu abe angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. uNkulunkulu uyabathanda laba bantu. Umvangeli ufika nalezo ndaba ezimnandi ukuthi uNkulunkulu uyabathanda noma abantu sebeyikhondemile bona ngenxa yobubi ababenzile, abanye basemajele, abanye abekho ejele ababoshwanga, kodwa abakhululekile abanakho ukuthula ngenxa bayazi ukuthi benzani noma bengabonwanga ngabantu. Umvangeli ufika nethemba elimnandi lokuphila okuphakade. Wona msebenzi wakhe lowo, hayi ukuthi khona imali azoyicela kubantu, hayi ukuthi khona izinto azobayenga ngazo eziphathekayo zalelizwe. No, ushumayela ivangeli gelekeqe, indaba ezinhle ezimnandi gelekeqe ezingaxutshwe nalutho. Izwi kaNkulunkulu liphelele perfect, alidingi ukusekelwa, alidingi ukuedwa kube khona okuedayo, alidingi kube khona okususayo. Ufuna ukukhuluma njengoba linjalo uqede. uNkulunkulu enza umsebenzi yena ngezwi lakhe elithi iBhayibheli alibuyi lilambatha. Mawukhulume lona lizowenza umsebenzi, ngeke libuyele uNkulunkulu ungawenzile umsebenzi elehlela ukuthi liwenze kulo muntu. Lehla lisuka kuNkulunkulu ngomoya engcwele linqamula kuwe ngomlomo wakho ngoba wena umuntu nomzimba wenyama. So umoya engcwele ugibela lo mzimba wakho. uNkulunkulu letha izwi lakhe kumuntu amthandayo, afuna ukumphilisa, amsindise, amhlenge. Umsebenzi umvangeli lowo. Right, yini ke elandelayo lo muntu mayesephendukile, ephenduke ngokweqiniso, wadela izono zonke, wadela izwe nentokozo nenjabulo nobumnandi nobukhazikhazi nobucwebecwebe balelizwe, waneliswa uJesu yedwa lo muntu. Isiphi step esilandelayo? Istep esilandelayo uba ke lo muntu ke manje eseyobhajadiswa. Mawufunda uMathewu chapter 28 from verse 18 to 20. Uthi uJesu okholwayo useyakholwa manje lo muntu, then bese yabhajadiswa egameni likayise elendodana elikamoya ongcwele. Angizungena kuma details ngokwamavesi ukuthi umbhabhadiso utholakala kuziphi izingxenye zeBhayibheli, kodwa ngizochaza nje kafushane ukunikeza isithombe ukuthi yini inhloso yombhabhadiso. Umbhabhadiso awususi izono, awuklini, awuhlanze, awukhiphi ukungcola. Umbhabhadiso uwumfuziselo wokuthi lo muntu njengoba esekholwa inkosi uJesu, eseyinikele kuJesu ophilayo, wavumela uJesu empilweni yakhe ukuthi ambuse, wadela ukuphila kwakhe kwalelizwe enyameni, nempumelelo nentokozo nenjabulo nobumnandi balelizwe nezono zonke ejatshulelwa ngabantu nobucwebecwebe nobukhazikhazi bonke. Wazinikela ukuthi manje abe ngumntwana kaNkulunkulu, enza intando kaNkulunkulu wasezulwini. Lo muntu lowo kubizwa leso senzo ngokuthi ufile maqondana nezwe, maqondana nempilo yasenyameni. Umuntu ofile bazalwane uyangcwatshwa. Then uma ngabe ngcwatsha umuntu mathi ufile, nje sengikhuluma nje manje ke ngempilo emhlabeni, ukuthi umuntu makuthiwa ushonile ufile, then usehambile umoya wakhe nomphefumulo, isidumbu siyathatha siyongcwatshwa. Uma ngabe isidumbu singcwatshwa, kuyihlazo ukuthi umuntu ungcwatshe emgodini omfushane omncane, then uthe mayesegqitshwa unyawo lwavela, idolo lavela, ikhanda lavela noma isandla savela.
umuntu mangabe ngcwatshwa kumbiwa umgodi omude oshone phansi bayebethi 6 feet underground, kwenzela ukuthi mayisengcwatshwa efakwa laphana uyafihlwa kungaveli lutho lwakhe, kuphele konke, kubole, kugqitshwe, ngoba impilo yinto engasadingakali empilweni ekhona emhlabeni abantu abayiphilayo. Uma umuntu esisindisiwe gelekeqe, umuntu omdala uyafihlwa, uyangcwatshwa. Umbhabhadiso umfuziselo wokungcwatshwa komuntu physically, umfuziselo ukuthi spiritually wena manje usuthatha impilo entsha yasezulwini, ngoba usuzwa indaba ezinhle zasezulwini, wazikholwa, wazethemba, wazithanda, wayimukela, then wasunikela impilo yakho kumbusi wasezulwini, ubaba osezulwini ngoJesu Kristu. Then manje usufuna ukuphila impilo yasezulwini usesemhlabeni, then bese kuthathwa lempilo endala iyogqitshwa. Ngenkathi umuntu efakwe emanzini, akafakwe emanzini amancane, akagcotshozwa isandla athintwe la esiphongweni. Ziningi imikhuba eyenziwayo, kodwa ngizocela ukusho lokhu iBhayibheli elikushoyo. Umuntu uma ebhajadiswa kwenziwa umfuziselo ukuthi uJesu wafa, wangcwatshwa. uJesu wafa wangcwatshwa, emva kwensuku entathu uJesu wavuka abafileyo. So lo muntu uthi-ke manje mina ngiyafa maqondana nalokhu kuphila kwalelizwe, ngifa kanye noKristu, ngiyakholwa ukuthi uJesu wafa wavuka, manje ngiyafa kanye noKristu. So ngenkathi umuntu ecwiliswa, uJesu wafa kanye, wavuka kanye, kwaba ukuphila okuphakade. uJesu wafa kanye, wabula uJesu wafa kanye, wangcwatshwa, emva lokho wavuka abafileyo. So umbhabhadiso umfuziselo wokuthi lo muntu uyafa kanye noKristu bese eyongcwatshwa kanye noKristu, ukuze nokuvuka kaJesu Kristu aphila ukuphila okuphakade, lo muntu uvuka kanye noKristu Jesu. Ngenkathi umuntu ebanjwa uyambamba umuntu. Umuntu uma bezongcwatshwa efakwe ebhokisini, ubhekiswa phezulu, akabhekiswa phansi, akabhekiswa eceleni, ubhekiswa phezulu. Kunendlela izandla ezibekwa ngayo, then abheke phezulu, then avala amehlo lomuntu, then bese efakwe ebhokisini, then ibhokisi ebhekiswe phezulu ebhokisini, lapha ibhokisi malibekwa libhekiswa phansi, libhekiswa phezulu. So ke uma umuntu ebhajadiswa, uyabanjwa njengomuntu ongcwatshwayo efakwe ebhokisini ofakwe emgodini, abanjwe lo muntu umbhabhadisi, iminister ebhabhadisayo, the baptizer, uyambamba lo muntu ngendlela yokuthi alungele ukuthi mabe emgoba emfaka emculisa emanzini amaningi, feke lo muntu obhabhadisayo obhajadiswayo acwiliswe, kungaveli lutho lwakhe, acwiliswe okumfuziselo sokuthi uJesu wangcwatshwa, then acwiliswe, uJesu wavuka abafileyo. Ngenkathi umbhabhadisi emvusa lo muntu evuka ephuma emanzini, then sekuvela umuntu onokuphila okuphakade, isidalwa esisha, then esiphelele, umbhabhadisi uphelelisa ukulunga konke. Then umfuziselo lowo osuka ngokukholwa komuntu enhlizweni, then lento yenziwa physically, ibonisa abaseceleni ukuthi lo muntu usekholwa inkosi uJesu. Isenzo sakhe sokubhajadiswa siufakazi, sifakazela ukuthi uyakholwa inkosi uJesu. Manje ukuthi uJesu wafa wavuka waphi, uJesu wavuka wafa wavuka, uyaphila kuze kube phakade. Naye ke manje ufuna ukwenza lonto ukuze afumane lokhu kuphila okuphakade. Mayivuka lapho lo muntu lowo, then useyisidalwa esisha. Right. Okunye ngeke ngikuphendule bazalwane, ngenxa ukuthi ke ngiyarekhoda, ngifuna ukuthi kube into ethatha isikhathi eside, ngoba kunamavesi engisafuna ukuthi ngiwafunde ukusekela lesi sifundo bazalwane egameni likaJesu. Right ke uma ngabe sebhajadiswe lo muntu, igama lakhe lilotshiwe encwadini yani yokuphila, then usehamba ukuhamba ukusha ke manje, okungasafani nokuhamba kwakhe kade kuhamba engakasindiswa. Uhlukene nezono, uhlukene nezwe lokona. Umhlabeli lusho njalo omunye uthi sengehlukene nezwe lokona, ngobekezela Jesu ngobekezela. Right, yini elandelayo ke manje sebhajadisiwe lo muntu?
Ithi inkosi uJesu kuMatthew 28 verse 18 to 20. Mayesebhajatisiwe then bese eyafundiswa lo muntu, nimfundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Umbhabhadisi, umvangeli, then uyamthatha manje lo muntu amise kumuntu laphana owumunwe esandleni esibizwa kuthiwa i-fivefold ministry. Then uyathathwa manje lo muntu umvangeli lona uthatha lo muntu uyomnikeza manje uthisha ozomfundisa. Umvangeli uthe maya eshumayelwa iqiniso gelekeqe, then usemthatha manje umdlulisela kuthisha. Uthisha naye uzomfundisa ivangeli gelekeqe lombuso kaNkuluNkulu. Akafundisi ngengqondo yakhe, ngokuhlakanipha kwakhe, ngokwazi kwakhe, ngamandla akhe. Ufundisa ngesiphiwo uJesu Kristu amnikeze sona lo muntu obizwa kuthiwa uthisha laphana esandleni esineminwe 5. So ke umvangeli omunye umunwe, uthisha omunye umunwe. Then uthisha amfundise mayesemfundisile, then usedinga manje ukuthi ahlala agxiliswe ngesifundiso sikathisha. Bese kuba khona umuntu omelusayo, umelusi useyasondela uthatha over. Uyabona abantu basenza ngokubambisana, kubanjwe kusetshenzwa umphefumulo, impilo yomuntu oyedwa, kodwa ngalezi zinkonzo ezisihlanu ezu5. Right. Bengikhuluma ngomvangeli bazalwane, ukuthi umvangeli yini umsebenzi wakhe. Sengichazile umsebenzi wakhe ukuthi wenza kanjani. Right. Sengichazile umsebenzi wakhe ukuthi yini. Then sengizochaza manje ukuthi wenza kanjani umvangeli lo msebenzi wakhe. Umvangeli umsebenzi wakhe, indlela yokuvangela, yokushumayela. NgokweBhayibheli ngizowafunda amavesi. NgokweBhayibheli uyakhuluma umvangeli. Umthunywa, isithunywa siyakhuluma nomuntu ngamunye, individual. Umvangeli uyakhuluma nabantu beyisixuku bebaningi. Umvangeli uyakwazi ungena umuzi nomuzi, ikhaya nekhaya, athi ngokholwa uMoya Ingcwele ukuthi ngilethe indaba ezinhle kuleli khaya. uMoya Ingcwele uyabaza abantu ukuthi laba abaxakekile and izinto zalamhlabeni ngeke basize. uNkulunkulu abahawukela abazwele, bese kuba nomuntu uNkulunkulu azomthuma ukuthi ngena kulowa muzi ufike ukhuluma indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu ukuze bakhulule labantu egqilazekeni abagqilazwe yikho. Abanye bayathakathwa, bahlushwa imimoya, balali ipoki, amademoni. Uyabona, sebezamile inyanga kwahluleka, banayo imali, babhlungu, bamuncu. uNkulunkulu abahawukele ngoba abantu bakhe abadalile. Bese ethuma lesi sithunywa sizwe sicindezeleka. uNkulunkulu nendlela akhuluma ngayo kubantu bakhe, akhuluma uNkulunkulu ezwe lo muntu ngokucacile ukuthi uNkulunkulu uthi angene kulowa muzi, ngifike ngishumayela indaba ezinhle, nginikeze ithemba. Bese bevele beyayikholwa, bethe sakhuluma nje umfundi Izenzo chapter 10, uPetru ezocacisa indaba yendaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu kuKhoneliyo. Bathi besakholwa ababe noKhoneliyo, kwehla uMoya Ingcwele wabagcwalisa, bavele bakhuluma ngelimi ezintsha, bakholwa, basindiswa. So ke umvangeli lona uthi ma ethunywa uNkulunkulu kanjalo, engayile yena engayithumile yena, then uNkulunkulu avele azibonakalise bakholwe laba bantu. Then bese kwenzeka lesi simangaliso sokuthi ke bayasindiswa badele konke okwezwe, bakholwe inkosi uJesu. uNkulunkulu basindisa kanjalo abantu bakhe. Then kuyenzeka ukuthi futhi umvangeli uNkulunkulu athi hamba ome endaweni ethile, umemezele indaba ezinhle. Then uNkulunkulu besenza indlela ukuthi aba-attract, abahehe, abadonse abantu, abadonsele kulomuntu oyisithunywa sakhe ukuthi bazolalela ukuthi uthini, ngenjongo uNkulunkulu uthi ufuna ukubasiza. Ezinye indlela lezo bazalwane ezingenazo izindleko eziningi zokushumayela ivangeli likaKristu Jesu. Then bese kuba khona indlela ke enezindleko eziningi kodwa namaresult amancane, ngoba kugcina kukhathalelwa kakhulu ukuthi lezi indleko zihlangatshezwa kanjani, then imphefumulo igcina ingasizakalanga. Iyiphi leyo ndlela na? Ile yetende bazalwane. Kufanele udlule endaweni eningi, uorganize itende, kubaphathi, kubabusi baleyo ndawo, imali okhokhela itende, ugesi, ama-instrument, yonke lento bazalwane iyabiza ke leyo ndlela, kanti inama result amancane.
nayo kodwa futhi iyasetshenziswa kulabo uNkulunkulu abeka enhlizweni yabo ukuthi basebenzise yona, kodwa iletha ama-challenges, i-attractor ama-challenges amaningi agcina umuntu uthunywe uNkulunkulu ephazamiseka, kugcine kungaproduceki ama-result a-expectekile embusweni kaNkulunkulu. So ke ngifundisile kwenye audio ngendaba yama principles ombuso kaNkulunkulu. Umvangeli uyangena kulawo ma principles. Enye principle yombuso kaNkulunkulu ukuthandaza, ifasting, ukufundisa, ukukholwa izwi likaNkulunkulu. Ukuze umuntu oyisithunywa othunywa uNkulunkulu angancike engqondweni yakhe, emcabangweni yakhe, kodwa ancike kuNkulunkulu, athembe uNkulunkulu ngokusebenza kwakhe. Umvangeli wenza kanjalo. Sengimchazile umvangeli nanokuthi liyini ivangeli, uthunywe ini, umsebenzi wakhe yini, kwenzakalani istep esilandela ngombhabhadiso, umbhabhadiso umfuziselo ukufa nokuvuka kweNkosi uJesu, ukuthi umuntu manje uyahlukana nempilo endala, usengena empilweni entsha ukuphila okuphakade, uphuma komunye umbuso ungena komunye umbuso, ufile maqondana lelizwe. Then emva lokho ngase ngichaza ke indlela umvangeli isithunywa esisebenza ngayo leyo ndlela. Njengoba sengikhuthaza ke manje ukuthi ke kubalekile ukuthi ke ungancike kwakho ukuqonda. So ke bazalwane kafushane bekuyilokho kule ministry ekuyi-fivefold ministries okuthiwa i-evangelist, umvangeli, ukuthi ushumayele indaba ezinhle. Siyambonga uNkulunkulu ngalokho kakhulu egameni lika Jesu. Sizofunda amavesi ke bazalwane ukusekela konke lokho esengikushilo sengikhulumile. Kodwa amavesi engizowafunda okwamanje ilawo aveza ukuthi ivangeli, indaba ezinhle ezani, ezikabani, zivela kuphi. So sizobuka inkosi uJesu iwenza lo msebenzi wobuvangeli. Angichazanga ke bazalwane, angivezanga, angimbulanga, angi-exposanga umonakalo walento ebizwa kuthiwa ivangeli ngesilona ivangeli. Laba abantu ababizwa kuthiwa abavangeli bengisibona abavangeli, bengenye into nje, benenhloso ethile nje. Angikhulumanga ke lolo hlangothi ke. Okwamanje bengisafisa ukuveza lokho okuyikhona khona nokudingekalayo nokumukelekile kuphela. Right, sizofundiswa ke bazalwane amaze siwafunda, qaphela ukuthi uJesu uyangena inkhona. Then uJesu mangabe yenza lento yokuvangela, yokushumayela, yokumemezela, umemezela ini ivangeli, indaba ezinhle ezakuphi kuzochazwa kulama verse esiwafunda. Yilokho ke wena ke onomthwalo nenkonzo nesiphiwo sokuthi uhambe uyomemezela ngokuthunywa njengesithunywa, ukuthi uyomemezela indaba ezinhle. Indaba ezinhle akusizona ezakho, ezabantu ezikaNkulunkulu ezulwini. Kuzochazwa kulama verse ziya kuphi, ziya kubantu abathandwa uNkulunkulu. Wena nje uyisithunywa kuphela. Into special ngayo manje, yabona, kulo action lona ukuthi wena ukhethiwe, waphiwa, wanikezwa ukuthi kusetshenziswe wena ukuthi abantu bezwe indaba ezinhle, then ezizobasiza kushintshwa impilo yabo, bathola ukuphila okuphakade, basindiswe ekulahlweni kwaphakade, ekubhujisweni kwaphakade, bafumana ukuphila okuphakade. Matthew chapter 4 verse 23. Walihamba lonke iGalile efundisa emasinagogeni abo. Ngithintile indaba yokuthi ke umvangeli, umshumayeli usebenza kuphi, izindawo asebenza kuzo, uhambisa kanjani ivangeli. Ngibalile ukuthi uyangena emakhaya, uyayenza open air, uma esigangeni esithile uyalimisa itende, uyakhuluma nomuntu individual, uyakhuluma nezixuku. Okunye okuvela kuleli verse bazalwane ukungena emasontweni, emasinagogeni. Khona abantu abathi bayakholwa uNkulunkulu ophilayo, bangamakholwa, kanti akusikona lokhu ukukholwa ngendlela emiswe uNkulunkulu ngoKristu Jesu. Nalabo bantu futhi isithunywa okuthiwa i-evangelist, i-messenger okuthiwa umvangeli, iyathunywa ezindaweni lapha abantu be-religious khona, bayoshunyayezwa lezi ndaba ezinhle ukuze baphenduke kulokhu kukhonza kwabo
okungabasizi maqondana nokuphila okuphakade baphenduke kuleyo nkolo yabo bamukele inkolo yeqiniso yasezulwini. uJesu wenzile lo msebenzi ke bazalwane, right? Lapha kuMatthew 4 uverse 23 ngisengiyaqedela, eshumayela ivangeli lani lombuso. Umbuso kabantu bazalwane? kaNkulunkulu, umbuso wasezulwini, ephilisa abantu ezifweni zonke nasebuthakathakeni bonke. uNkulunkulu uyamnikeza le grace umthunya wakhe ukuthi esikhathi ekhuluma indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu, zombuso wezulu kubantu bakaNkulunkulu abathandwa uNkulunkulu, uNkulunkulu amnikeze igrace yokuthi uma ngabe kunezifo nokugula nokuhlushwa imimoya, amandla kaNkulunkulu abaphilise laba bantu, abakhulule kulamademoni. uNkulunkulu yamnikeza leyo grace. uJesu siyambona ekudemonstrate lokhu, uJesu ekuphila ekwenza ukuze sibukele kuye. Mayithi uJesu, fundani kimi ngokuba ngimnene ngithobele ngenhliziyo. Yes, ngithobile ngimnene ngenhliziyo. Umvangeli, isithunywa sikaNkulunkulu, sihamba ngomoya wentobeko ngothando, yabathanda abantu bakaNkulunkulu, right? NgokukaMateyu chapter 9 verse 35, uJesu wahamba imizi yonke nemizana, that is towns and cities, right, efundisa emasinagogeni abo, eshumayela. Umvangeli umshumayeli, eshumayela ivangeli lombuso. And indlela uJesu ayishumayela ngayo, wayefike ame akhulume. Ukushumayela ukukhuluma kubantu, ukhuluma izindaba zikaNkulunkulu. Uqaphela ungamemezi uzushelwe iphimbo, kanti uNkulunkulu usafuna ukusebenza ngawe endaweni eziningi ezahlukene. Ilona thuluzi lakho osebenza ngalo iphimbo lakho. Liqaphele, abantu ngeke bezwe ngomsindo wakho, kodwa khuluma ngendlela ukuthi abantu mabebaningi bakwazi ukuzwa bonke. Ukuphakamisa iphimbo liphakamisela ukuthi abantu bezwe, nabaqhelile esixukwini bakwazi ukuzwa, kodwa ungalidamage iphimbo lakho, ngoba ilona thuluzi lakho lelo sebenza ngalo. Qaphele lokho. So ke, right, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa bonke abanezifo ezahlukene nokugula konke. Uyabona ke manje ukuthi lo muntu omvangeli oshumayela ivangeli lombuso, lento yokushumayela ivangeli lombuso iyahamba nesiphiwo sokuphulukisa ne-deliverance, ukukhulula abantu abagqilazwe imimoya nezifo, baphiliswe baphulukiswe kuzona. I-faith, igrace kaNkulunkulu ihamba nale ministry yokushumayela ivangeli lombuso. Akwenzeki lokho kuphela kumvangeli, kuyenzeka naleminye iminwe, lezi inkonzo eziwu4 ezinye. Angikho kuzo njengamanje, ngikuleyo mvangeli njengamanje, right? uNkulunkulu ozenzela yena ukuphilisa abantu bakhe ngoba uyabathanda. Then kufuneka mamemukela indaba enhle emnandi yasezulwini. Abukho ubugqila bezifo ezulwini. Kuyintando kaNkulunkulu ukuthi abantu baphile, bangaguli, bangabi namademoni, bangabi nemoya engcolileyo. So makulethwa indaba ezinhle, zihamba nezidingo zabantu physically. Uma bezwa indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu ezisindisa umoya nomphefumulo womuntu, plus uNkulunkulu lokhu kuphekezela nokusindisa umzimba, inyama, kuhamba ndawonye. Wena Sinceko owumvangeli, oyimessenger, oyisithunywa sokuthi uyoshumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu. Kwenziwa uNkulunkulu lokho, akwenziwa uwe, akwenziwa amandla athile ngezinto ezithile osekela nolekelela ngazo ezisetshenziswayo la emhlabeni, amanzi, washo, amafutha nani. Awuthathi lutho. Yezwa lana uthi uJesu uthiwani? Njoba sifunda lana uzwile, akukho uJesu akugcobile, akukho uJesu akufakile, ayikho uJesu into ayisebenzisile. Ushumayela ivangeli lombuso, ephulukisa bonke abanezifo ezahlukene nokugula konke, izifo engalapheki, abagula ngazo abantu, elapheka engalapheki, nezeminyaka nenjanjani. uJesu uyaziphilisa zonke. Uma ushumayela ivangeli lombuso ngokusindiswa inkosi uJesu, then lo Jesu owayenza lezi zinto esesemhlabeni,
lo muntu wakho isithunywa lomvangela othunyiwe uJesu uyasebenza ngaye kusiwe lo Jesu osebenzayo ukuba kuvele lo mphumela wokuthi ngesikhathi simultaneously ngenkathi umuntu ezindaba ezinhle esindisa umoya wakhe then nomphefumulo wakhe at the same time kuphila nenyama yakhe nezifo ezimbambile ayibe khona lonto bazalwane uma ingenzeki lonto asibuyele kulokho engikushilo eqaleni ukuthi asizihlambulule bazalwane khishwe lonke ukukhula enhlizweni yethu sizithobe seNkulunkulu asingcwelisa sihlambulule ba sifuna ukushumela ivangeli lombuso ogelekeqe elingaxutshwe nalutho elingashunyayelwa ngengqondo eyonakele corrupt enezinto zempumelelo yalelizwe ingqondo engenakho ukuthi njengoba sengishumayelile nje ngizothola imali ngizonikelelwa no awuthunyiwa abantu uthunywa uNkulunkulu uyazazi idingo zakho yana lapha kubantu dedela uNkulunkulu asebenze ngendlela yakhe purely ubusise umuntu onenhliziyo enjani ehlanzekileyo uyena umuntu ozobona uNkulunkulu ngeke umbone ngoba sesifike ezulwini kuphela kufanele simbone uNkulunkulu sesihamba la emhlabeni simbone sebenza kunye nathi angisazi noma u2 Corinthians chapter 6 in verse 1 noma u1 Corinthians cishe u2 Corinthians chapter 6 verse 1 ukuthi uthi umpostoli Paul thina esisebenza kunye naye so bayizinceku bazikhonzi bazithunywa kaNkulunkulu kodwa basebenza kunye naye uNkulunkulu kufanele simbone uNkulunkulu esebenza nabathunywa bakhe nezithunywa zakhe ilokho umvangelo ufuna ukuqaphela right uMathewu chapter 11 verse 5 izimpumputhe ziyabona izinyonga ziyahamba abanochoko bayahlanjululwa izithulu ziyezwa abafileyo bayavuswa nabampofu bashunyayezwa ivangeli ngenxa ukubamba isikhathi angifuni ukuthi ngilonge iphinda lento esengishilo eqaleni kodwa ngifuna ukugcizelela ukuthi ivangeli mawushumayela lihamba nama results abonakalayo physically literally ngokaMarku chapter 1 verse 14 emva kokuboshwa kukaJohane uJesu wafika eGalile washumayela ivangeli likaNkulunkulu isizathu ukuthi ngifundele amavesi ahlukene ezinceku zenkosi kuba ngiveze lana lokho engikushilo ukuthi ivangeli likabani elombuso kaNkulunkulu elikabani elikaNkulunkulu ophilayo elika Jesu Kristu akhona amavesi asho njalo mhlambe ngenzeka ngigcine ngafikile kuona yabona ivangeli lensindiso ivangeli lokuphila phakade ivangeli indaba ezinhle indaba ezimnandi ezinhle zasezulwini zombuso kaNkulunkulu indaba ezinhle zikaNkulunkulu eletha kubantu bakhe ngicela ingene lento engqondweni yakhe ingene emoyeni wakho ingene emphefumulweni wakho udlinze ngayo ucabange ngayo uyikhulekele so that uma uNkulunkulu esekubamba ekisa kubantu uthi uyokhuluma uyoshumayela ivangeli lakhe kubantu bakhe hayi ivangeli lakho hayi ivangeli labantu basezweni so iziningi izinto ezizindaba kubantu nohulumeni uyasho ukuthi hey sishumala ivangeli uthi abantu abajove bagome bakubiza ukuthi ivangeli so angikhuluma lawo mavangeli bazalwane ngikhuluma ngevangeli likaNkulunkulu gelekeqe so ufuna ube pure uhlanzeke so that uNkulunkulu mase kusebenzisa kube nalama results abhalwe lana bazalwane egameni kaJesu right ngokaMarku chapter 13 verse 10 kepha ivangeli limelwe ukushunyayelwa kuqala ezizweni zonke lishunyayelwa kuphi ivangeli ngichazile lapha eqaleni ukuthi uyashumayela ungena imizi nemizana amakhaya ama open airs itende nani then lishunyayelwa kuphi ezizweni zonke so ke wena uthunyiwe kuyamangaza ke bazalwane ukuthi kunabantu abathi bazinceke zikaNkulunkulu ngenxa ye corruption athi umuntu ufuna impumelelo yalelizwe ubhizi uyalwa ulwela impumelelo yalelizwe ngestandard salelizwe at the same time futhi unalenkonzo ukuthi umvangeli ubize uNkulunkulu uthunywe uNkulunkulu kubekiwe kuyena inkonzo uyisithunywa sikaNkulunkulu bazalwane useyabothi khona ukushayisana lapho umsebenzi wombuso waNkulunkulu umsebenzi ophelele ufull time udinga ukuthi ube separated kuNkulunkulu uhlukaniselwe uNkulunkulu uphele maqondana nawe
so that uNkulunkulu ezosiza abantu bakhe. Uyezwa nje manje ukuthi i-challenge ithini, kutargetwe izizwe zonke. So manje ngumsombuluko kuze kushaywe lesihlanu ngumgqibelo ukumlungu uqashiwe unaka izinto zakho zenyama zasemhlabeni, then ngaleso sikhathi utholakala ntambama ukuthi uhambe uyoshumayela uthwala ngesikhathi esithile sangesonto. Bazalwana yenzeki lento. Ngikhuluma nabantu lana mina lento esengichazile abathatha isinqumo sokuyihlukanisela uNkulunkulu yedwa, uJesu Kristu yedwa, benzele umsebenzi ministry, bewenza bephelelisiwe embusweni kaNkulunkulu. Abantu bakaNkulunkulu bayabhubha bayafa. uNkulunkulu ufuna ukubasindisa basize, but uNkulunkulu usemsebenzini ufuna abantu abazoyihlukanisela yena asebenze ngabo emhlabeni, bese bemethemba uNkulunkulu ngokwedingo zabo. Khumbula ukuthi ngitheni, ngithe umuntu mayiphenduka esindiswa uyaneliswa lo muntu yile mpilo entsha aseyitholile aseyemukele ngoJesu Kristu, ezizwe nokuneliseka. Awungabe usalokhu uhalela indaba yokuphumelela lelizwe uma uphenduke ngempela. Awungabe usalokhu uhalela izinto eziphathekayo, awusakhuluma ilanguage yeprosperity nani, ngoba uyazi ukuthi ezakhe idingo, uyamazi ukuqashileyo, uyamazi umhlengi wakho, uyamazi ukubizileyo nokuthumileyo. Uyeneliswa, awuhahi. Yabona, mawuphenduke ngempela. Right. uMarko chapter 14 verse 9, ngiqinisile ngithi kini nomaphi lapho lishunyelwa. Okay, ngicela ukuyaqala incwadi bazalwane ngaxolisa. Right. Mark chapter 16 verse 15, wayesethi kubo, hambani niye ezweni lonke nishumayele ivangeli kukho konke okudaliweyo. Nansi enye target futhi, beside ukufuneka lishinywa lezweni zonke emhlabeni, kufanele lishuyele kukho konke okudaliweyo. This is a full-time job bazalwane. This is a full-time job. Right. Ngoka Luka chapter 3 verse 18, uJohane washumayela ivangeli kubantu ebayala nangokunye okuningi. Ubani? uJohane. Siyayibona inceku zikaNkulunkulu manje nazo la ziyavela beside uJesu Kristu ewenza yena ngqo umsebenzi okuvangela. Siyambona noJohane manje futhi lana. Yabona? Right. Luka chapter 4 verse 18, ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Abanye abantu ivangeli lishunyelwa kubo labo. Abampofu bazalwane lana khulunywa ngabampofu materially. Yes, umuntu empofu material na elize kuye. So umuntu uyaba material abe rich, kodwa spiritual abe mpofu. Ukuba mpofu ungabi nazo izinto zikaNkulunkulu, ungabi nalizwi kaNkulunkulu, ungabi nayo intando kaNkulunkulu kumuntu. Noma yena umuntu ecebile kodwa umpofu ngoba ingcebo kaNkulunkulu enguKristu Jesu ayikho kuye. So lo muntu kuyashunyelwa ivangeli uma umuntu engenayo uNkulunkulu ophilayo, engenakho ukuphila kaNkulunkulu okuphakade kuye, lo muntu umpofu lishunyelwa kuye ivangeli. Okay bazalwane. Right. uLuka chapter 4 verse 43, kepha wathi kuzo, kufanele ukuba ngishumayele ivangeli lombuso kaNkulunkulu nakweminye imizi, ngokuba ngathunyelelwa lokhu. Yezwa ke, ngathunyelelwa lokhu. uJesu uthunywe ubani? Uthunywe uNkulunkulu ukuthi enze njani? Ashumayele ivangeli lani lombuso kaNkulunkulu. Kuphi khona? Emizini yonke, kuwo wonke amadolobha, kuwo wonke ama-towns, kuwo wonke ama-cities, kubo bonke abantu, kubo bonke abampofu, emakhaya, kuma-villages. uJesu uthunyiwe, uyazi ukuthi uthunyiwe, uyisithunya njengoba ngichazile mangisaqala le audio ukuthi umvangeli isithunya, messenger, uthunyiwe. This is a full-time job bazalwane. uJesu wengenayo into ukuthi ngiyafunda ngapha eceleni ngiyazi upgrade, ngifuna ukuthi ngithole iposition engcono emsebenzini, ngiyimanager endaweni ethile, ngiranisha amabhizinisi athile. uJesu wengenazo lezo zinto. Wasuka ngqo ezulwini ethunyiwe, enomyalezo awuphethe esandleni sakhe athunye wona, eclear ngawo, amazwi anikezwe wona ukuthi uyothini kubantu emhlabeni. Wayeclear uJesu ngalokho, wafike wenza exactly lokho. Mayeseqedile uthi kufeziwe, ubuyele ezulwini. Umuntu okhethwa uJesu, wenziwa uJesu, wamiswa uJesu, waphiwa uJesu inkonzo yokuthi umvangeli. Lapha nesifunde khona ulokhuzana kwabe se-Efesu chapter 4 verse 10.
lo muntu uyayiqonda into ayiyo, awusafani nabanye abantu. So ke awukwazi ukuthi ube part time kule ministry, kule nkonzo, kulomsebenzi, awukwazi. Asikhulume iqiniso bazalwane, siya align la, siyaqondisa manje. Funeka abantu manje abazozwa le audio lesi sifundiso mabethinteke enhlizweni yabo, emoyeni wabo, emphefumulweni wabo, mabethinteka baphenduke, bashintshe, baguquke, baqale kabusha, bacela uNkulunkulu. Abantu abazozwa benze lokho okufunwa uNkulunkulu. Inake lento kaJesu ukuthi uJesu wayenze njani. Bese wenza ne research encane ngomlando kaJohane ukuthi uJohane wayephila kanjani, nabapostoli baqala babephila kanjani. Right, Luke chapter 7 verse 22. uJesu waphendula wathi kuwo, hambani nilandise uJohane ngalokho enikubonileyo nenikuzwileyo. Nithi izimpumputhe ziyabona, izinyonga ziyahamba, abanochoko bayahlanjululwa, izithulu zezwa, abafileyo bayavuswa, abampofu bayashunyayezwa ivangeli. I-emphasis le bazalwane, ngiyagcizelela lana, ngiyagcizelela ngoba into mawuyigcizelela usuke ufuna ukuthi ingene kumuntu egameni lika Jesu. And singabokugcina manje bazalwane, ngicela kuzenkosi nizothinteka, nifuna ukuthokozisa uNkulunkulu ngenkonzo ukuthi umvangeli, uyawuza umthwalo ukuthi umvangeli, ufuna ukushumayela ivangeli gelekeqele iqiniso elipheleleyo. Ngiyacela ukuthi wena ozozwa lo myalezo lona ube nayo into ukuthi njengamanje uNkulunkulu uvusa abantu ensukwini zokugcina, esikhathini sokugcina. Yabona kune relay kulomdlalo lama sport ukuthi uyi relay, abantu baba u4 abagijimayo, agijima ibanga elithile, lona amnikeze omunye nomnye anikeze omunye, khona lo wokugcina okuyena owinisa team. Njengamanje bazalwane thina sekugcineni silithathile ivangeli kwabangemumva kwethu, nabo balithatha kwabanye, nabaye balithatha kwabanye, lisuka kubapostoli, lisuka kuJesu. Manje thina sizoshaya intambo ngoba sibheke ohlithweni. So ke ngicela ukuthi usizakala impela, usizakala impela nje, ucela uNkulunkulu akusize impela, usizakale ngempela, usizakale ngempela. Ingabikho into manje engcolile ezokonakalisa abantu. Funeka abantu manje bayopresentwa kuNkulunkulu behlambulukile, bengcwele, beperfect, bephelele. And labo bantu bazokwenziwa uwe ngokuthi wena uvume uNkulunkulu adile nawe, akuhlunga, akuprune uNkulunkulu, athena izinto engadingeki kuwe ayikhiphe, so that uzothela kakhulu. Lungisa manje, buyela kwi sound doctrine of the gospel of Jesus Christ. Okay, ngeke ngiwaqeda onke amavesi bazalwane, maningi amavesi lana engwalukhuzile. Ake sibheke izenzo ke manje kubapostoli. Izenzo 8 verse 25. Kuthe sebefakazile, balikhuluma izwi lenkosi, base bebuyela eJerusalema, bashumayela ivangeli emizaneni eminingi yabase Samaria. Sengikhuluma manje ngalabo ke abathatha ivangeli kuJesu. Right, izenzo, uyazi ukuthi inkonzo yakho uyafunda ngabantu abanenkonzo efana neyakho. Umvangeli uyafunda ngabavangeli, uNkulunkulu wabasebenzisa kanjani, wasebenza kanjani ngabo uma ngabe umvangeli. Njengamanje ngikhuluma isifundiso esiqondene ngqo nabavangeli. Right, uyafunda, uyasondela kubantu abanento efana neyakho, kube khona izinto ezifundayo noyincelayo. Right, that's why ibandla eliqala umvangeli bagcina abantu abaningi sebenomoya wokuvangela. Okay, chapter 8 izenzo verse 40. Kepha uFiliphu wafunyanwa eAzothu, ehamba eshumayela kuyo yonke imizi, waze wayofika eKhasariya. Umvangeli lo bazalwane, uFiliphu umvangeli, ehamba eshumayela. Akusiwe na wedwa, bathembeka inceku. Wathi uJesu mayihamba enyukele ezulwini, zasala inceku zikaNkulunkulu zathembeka, zazibambele into uJesu ayifundisile, ayenzile, wayidemonstrate phambi kwabo. uJesu wabathemba. Unganquma nawe njengamanje ukuthi uJesu akuthembe.
Okay. Izenzo 11 verse Alright, Izenzo 10 verse 36. Walithumela izwi kubantu bakwaIsrayeli eshumayela ivangeli lokuthula. Ivangeli lombuso, ivangeli kaJesu Kristu, ivangeli likaNkulunkulu, ivangeli lokuthula. Ngaye uJesu Kristu okunguyena oyinkosi yabo bonke. Othi molushumayela ivangeli lokuthula, ufika abantu benemsindo bexabene benoxokozela ngaphakathi umuntu kuya kanakho ukuthula eyedwa and uhlalisana nabantu ngezimpi uyalwa uyaxabana nabantu kuyazondwana. Ufika ushumayela ivangeli likaJesu Kristu indaba ezinhle zasezulwini angenwa amandla evangeli angenwa amandla kaMoya Engcwele lomuntu bese banokuthula. Then bese kuba nama result ukuthi hey ubani benempi, ubani benokulu, ubani benenzondo, ubani bengenalo uthando. Kodwa manje unokuthula ushintshile. Yini kwenze njani? Usekholwe inkosi uJesu, amukela uJesu. Impilo yakhe selokhu nje amukela uJesu, useshintshile. Kade bengasamfuna abantu engekho umuntu osondela kuyena. Then ashintshe umuntu abe right abe mnandi. Baze bafike lapho futhi sebemzondela manje ukuthi hayi manje usehlukile, yabona, bamzonde mase bemzondela ubuhle bakhe. Yabona? Obani abenze lokho bazalwane, lezi ithunywa ezingabavangeli eshumayela ivangeli kulomuntu. Yenzeka lonto encwadini Izenzo. Izenzo chapter 11 verse 20. Kepha abanye kubo amadoda ayevela eKupro naseKurene kwathi ukuba bafike Antiochia bakhuluma nakumaGriki beshumayela ivangeli lenkosi uJesu. Izazi ukuthi ngifunda lamavesi bazalwane ukuthi ngifuna ukuthi kuvele ukuthi ivangeli lani, ivangeli likabani, ngoba ziningi izinto ezibizwa kuthiwa amavangeli laphandle ezingelona iqiniso edukisa abantu. Okay. Izenzo chapter 13 verse 32. Nathi sinishumayeza ivangeli lesithembiso esenziwa kokhokho. Uyezwa ke futhi? Inake lento ukuthi elande livangeli. Elande livangeli. Lamavesi uwathathe lamavesi wabhala eceleni so that uzowafunda warevise kahle njengomvangeli wena. Nathi sinishumayeza ivangeli lesithembiso esenziwa kobani kokhokho. Izenzo 14 verse 7. Alright, asifunda verse 15. Nathi singabantu njengani ngemvelo. Sinishumayeza ivangeli ukuba niphenduke kulokho okuyize. Niphendukele kuNkulunkulu ophilayo, owadala izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukukho. Khona izinto eziyize abantu abaphila ngazo emhlabeni okumele bashintshe baphenduke kuzo, bayishiye bayiflathele bese bephendukela baye kuNkulunkulu ophilayo odala izulu nomhlaba. Nanti ivangeli. Nanti ivangeli. Right. Chapter 14 Izenzo verse 21. Sebelishumayele ivangeli kulowo muzi. Bazuza abafundi abaningi base bebuyela eListra nase-Iconium nase-Antiochia. Alright. Zenzo 15 verse 35. Kodwa uPaul noBarnaba bahlala eAntiochia befundisa futhi beshumayela ivangeli lenkosi kanye nabanye abaningi. Uyezwa? OPaul noBarnaba bahlala eAntiochia befundisa. Abapostoli ke labake banegrace yokufundisa, banamagrace amaningi abapostoli. Njengoba nje ngikhuluma ngomvangeli, ngikhuluma ngomvangeli nje kuphela manje. Wena mvangeli uyashumayela, ushumayela ivangeli lani lenkosi. But abapostoli lapha nababehleli. Uzohlala kanjani endaweni oyoshumayela kuyona uma ufuna umlungu? Ufuna ama-assignment la uregister khona e-university, ebhizinisi yakho ufuna ama-client. Ngeke ukwazi bazalwane, you are divided, you are double minded. Njamanje kuvuma ukuthi uzehlukanisele uNkulunkulu yedwa, uyihlukanisele uJesu Kristu yedwa. Please. Alright, Izenzo 16 verse 10. Kuthe esewubonile lowo mbono wafuna ukuya ngokushesha eMakedoniya ngokuba sasikholwa ukuthi uNkulunkulu usibizile ukuba sishumayele ivangeli kulo.
iMakedoniya. Izenzo 17 verse 18. Abanye bathi sengathi lishumayela ngoNkulunkulu abangaziwa, ngenxa yokuba wayeshumayela ivangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo. Right, uzuleke nakho kuhlukile futhi. Izenzo 17 verse 18. Ngenxa yokuba wayeshumayela ivangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo. Uwaqoqe onke lamavesi sengiwashilo, ubuke ama results akhona, ubuke isenzo sakhona, ubuke umongo wakhona, the gist yesenzo yento eyenziwayo lapho, uyicheke. Kuyakhuthaza ukubona abantu abenza umsebenzi ofana nowakho ukuthi uNkulunkulu basebenzisa kanjani endaweni ezahlukene ngekhathi ezahlukene kubantu abahlukene ngezimo ezahlukene. Then bese wena uyipositiona ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi mina ke umise ini ukuthi ungisebenzise kuphi kanjani. Yenza lokho Nkosi uvume. Udedela uNkulunkulu asebenze kuwe. Uzombona uNkulunkulu. Nawe singafunda incwadi ehlukile ngomsebenzi kaNkulunkulu ngawe, ehambisana naleminye imisebenzi yezinye ingceko noma yezinye ithunywa. All right. Hayi okunye mhlambe sengaba ukuphinda nje bazalwane, mhlambe amaRoma 1 verse 9, ngokuba uNkulunkulu engimkhonzayo ngenhliziyo yami yonke, ngokulishumayela ivangeli lendodana yakhe, ungufakazi wami ukuthi nginikhumbula njalo. Right, verse 15. Ngokwami ngiyalangazelela ukushumayela ivangeli nakinina baseRoma. Umvangeli uba nomthwalo nokushisekela nokulangazelela ukufinyelela kubantu abahlukene egabeni ezahlukene endaweni ezahlukene. Ikhona leyo ntshisekelo leyo. Okay bazalwane. AmaRoma 15 verse 16. Ukuze ngibe yisikhonzi, servant sika Kristu, not a government servant, government of this world, but isikhonzi sika Kristu uJesu kwabezizwe, ngikhonze ivangeli likaNkulunkulu emsebenzini ongcwele, hayi umsebenzi ocorrupt walelizwe, ukuze abezizwe babe ngumnikelo owamukelekayo, sebengcweliswe ngumoya ongcwele. Uma ngabe uyisithunywa uhamba nomyalezo uthunyiwe kubantu othunye kubo, hayi ukuthi uyophila njengabo uyokwenza into abazenzayo. Khona into oyilethile othunywe yona kubo. Ufunde kahle uMaroma 15 verse 16. Umphostoli Paul indlela akhuluma ngayo lana. Right. Uverse 19, ngamandla ezibonakaliso nezimangaliso, ngamandla kamoya kaNkulunkulu, njengokuba ngasuka eJerusalema ngazungeza izwe ngaze ngafika eLiriku, ngishumayela ivangeli likaKristu ngokupheleleyo. Sithunywa sikaNkulunkulu shumayela ivangeli likaKristu ngokupheleleyo, hayi wafu. Okay. Ngizocela ukuma lapho bazalwa, nakhona namanye amavesi inqwaba ngoba ngiseshe amavesi akhuluma ngevangeli lika Jesu Kristu, ivangeli eliwumsebenzi womvangeli, umvangeli oyisithunywa sika Jesu Kristu, oyisikhonzi, oyinceku ethunywa uJesu Kristu, onikezwe ophiwe uJesu Kristu lapha kwi-fivefold ministry. Okay, ngicela ukuma lapho ke bazalwane. I hope ukuthi ke njengomuntu ngisizwa umoya engcwele ngikhulumile, umoya engcwele uzoqhubeka akhulume nawe ambule nokunye. But sifuna ukubona abantu kulezi insuku abazothatha isinqumo banqume, baphume bashumayela ivangeli, bathemba uNkulunkulu ngama physical matters abo, idingo zabo enyameni. Bathemba uNkulunkulu ukuthi ukuhamba kwabo kusuka from one place, from one point to point 2, from point A to point B, from one country to another country, from one place, from one city to another city, from one town to another town. Bathembe nje uNkulunkulu. Akukhohlwe nje le ndaba uhamba ufuna imali kubantu, uhamba umbiza iminikelo. Akuyihlukanisa uJesu, yabona amavesi siwafundile, akukho la uJesu ebiza khona iminikelo, akukho la abaphostoli bebiza khona iminikelo. Yabona, ngoba babe ngayithumile bona,
babethunywa uNkulunkulu. uJesu wayethunywa uNkulunkulu, abapostoli bethunywa uJesu. Uthi uJesu baba uma ufunda lokuzana uJohn chapter 17 uyabathandazela uJesu abapostoli. So uthi baba ngibakhiphile ezweni, abasebona bezwe, kodwa manje ngibathuma kulizwe, bathunywe inkosi uJesu abapostoli. So ke nawe uma uclaim ukuthi uthunywe inkosi uJesu, bheka uJesu ngezidingo zakho zokuphila. Uyeke ukhiphe engqondweni uba kukungcola lokhu engqondweni yakho ukuthi ucabanga indaba yemali. Kuukonakala, kuyicorruption, lento ukuthi uyashumayela ubheka iminikelo yabantu. Ukonakala lokhu, kulimala lokho. Cela uNkulunkulu akuhlambulule udile nakho kuphume, ube pure, ube gelekeqe. Uma ngabuya kubantu bakaNkulunkulu, utarget imphefumulo kaNkulunkulu ukuthi bambulelwe ivangeli lombuso kaNkulunkulu, bambulelwe ivangeli lokuphila okuphakade. Amagama abalotshwe encwadini okuphakade, ujatshulisa ukuthi abantu basindisiwe gelekeqe baye ezulwini, bazongena ekuphileni okuphakade. Unelisa ujatshuliswe lokho. God knows your needs. Uyazi ukuthi mabe umuntu wesilisa kumele ushade mangakashade. Uyazi ukuthi uma umuntu wesilisa ushadile unomfazi unengane, kumele ukondle umfazi nengane. Uyakwazi lokho uNkulunkulu. Uyazazi idingo zakho. He knows everything. Angabikho la soyiphathela khona thina ngamandla ethu, ngemizamo yethu, sithi siyamlekelela uNkulunkulu. Okay? uNkulunkulu namandla ukuthinta abantu bakunikelele ngoba udinga imali ukuthi uhambe endaweni ethile, ngoba ekhaya kulanjiwe ufuneke kuthola imali kudliwe. uNkulunkulu uyakhuluma, uyasebenza, okwethi uyiposition ebungcweleni, sipheleliswe kuye. Okay, ngiyabonga kakhulu ke bazalwane kulesi sifundo esithe ukuba sijana sona egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyabonga kakhulu, inkosi yomusa sibusise. Ngiyathandaza kumthandazo wami, ngithandaza futhi ngine expectation yama result amahle. Ngomusa kaNkulunkulu mhlambe ngiyohlangana nabathile beyenza lento, beyenza lenkonzo, ebonakala ama result, ibonakala imphumela, iimpact yalesi sifundiso, abantu besindiswa gelekeqe embusweni kaNkulunkulu. Inkosi yomusa sibusise. Amen.